because I haven't seen him responding to Sis Tutuzile Zuma. Hey, Commander Morning. You see ukuthi ngake ngasho ngathi yabona ku-MK sidila nezinto eziningi. Ezinye nje zenkinga abantu abaya kuma-podcast beyokhuluma nonsense. This is nonsense. No. This is nonsense. Nonsense nje lephendulo education la. Cause lento is clear. Uma uthi awufuna SG leadership is there ibekiwe is there leadership iyaqhubha you move on. No. So it shows ukuthi unama reservations ngo SG or when unani unehwintshi ngo SG. Kodwa ke bakhona baningi la emkhontweni abaphapha bayaphuma. Bayaphuma baningi. Yini le? Impendulo enjani nje le? Impendulo enjani? Yes.